Wethu sekhona ngaphakathi sizoxoxa naye uMakhosi umama uMakhosi wabanzimande sikubingelele emsakazweni uKhozi FM. Yebo sawubona Mroza ngicela ukubingelela mase ngibingelela nabalaleli emakhaya. Ngicabanga ukuthi bakuzwa kahle ekhaya kodwa ngiyafisa nje ngathi mthambe Mthiya athi ukuphakamisa kancane izwi sibone kahle ukuthi khamba kahle siyakubingelela ma. Yebo siyanibingelela Mroza ngibingelela nabalaleli emakhaya. Mthiya sithile sathi sizoqhubeka sithi ezweni sakhile. Ma sitholile la ngodaba lwakho salithola na ku social media. Yes. Sikubona wenze ivideo ukhuluma hayi ngomakhelwane kodwa ukhuluma ngezakhe izingane. Ukuthi engathi awuhleli kahle ekhaya. Kulesi sikhathi sesithi khona 16 days of activism against the abuse of women and children la isimelene khona nokulinyazwa ikakhulukazi kwabesifazane nezingane sibona kungathi udlame lisuka ngaseyinganeni luza ngakumzali. Siyafisa nje usithathe usibeke usinikeze isithombe sonke siphelele mayelana nevideo yakho esayibona einkundleni zokuxhumana. Ngiyabonga kakhulu Mroza ukunginikeza leli thuba. Ngizoqala ngokuthi nje labantu engizokhuluma ngabo la bayinhliziyo zami. Mina ngangiyinhliziyo yokuqala ngase ngizala bona ngase ngibe neinhliziyo ezu3. So labantu engizokhuluma ngabo manje abantu engibathanda kakhulu engibathanda okudlula bonke abantu emhlabeni. Kodwa isikhathi esiningi bekungathi ngifakwe kuplastic kwase kwavalwa ngaphezulu angathi ngisejele kodwa ngihlele endlini kwami kodwa ngizizwa sengathi ngisejele ngendlela izingane bezingangihloniphi ngazo. Ngicabanga ukuthi lesimo sesiqhubeke for 5 years. Ingane nje uthi mangabe uyitshela nje into esimple ukuthi ngicela uwashe izitsha ithi umuntu wathi ngizitsha akaziwashe. Mawuthi aclean endlini athi anginamuzi mina ngeke ngize ngiuclean. Ngikhuluma ngezingane mina engizindlulela imbhede unyaka uqala uzuyophela. Ngiyazicleanela ngiyaziphekela ngenza yonke into ngu-aunt ngifana no-aunt osebenzayo futhi more than u-aunt osebenzayo ngifana nesigqila. Ngoba azifuni ukwenza lutho mangashiya iphepha phansi noma ngahamba 4 days ngizofica kusalapho. Ziyangithuka ziyaphuza ziyabhema zibhema ngisho insangu ko-August. And into ezeyangisukumisa ukuthi mina ngibona sengathi ingane mayiqala iphendula umzali kusuke ku stage 1 lo phara. Mayisithatha ugwayi ufake emlomeni kusuke ku stage 2 uphara. Isiqhubeka isithatha bhema insangu u stage 3. U stage 4 iwunga u stage 5 uyohlala emgwaqeni. So angifuni ukuze kufike kulesikhathi sokuthi bahlale emgwaqeni ngoba ngiyabathanda. Khona benjalo bengona benjalo ngihlezi ngiphila ngokukhala kodwa ngiyabathanda. Ngize la ngoba ngidesperate for usizo not ngoba ngenza icontent noma ngifuna ukuduma noma ngifuna ukubukwa. Yini abayenzayo kuwe? Bayangiphendula bayangithuka ngenhlamba engeke ngikwazi ukisho emsakazweni. Kodwa umuntu maye efuna ukuthi udoti womzali wena uyasha athi ngudoti womzali. Uma efuna ukungikhifela ngamathe uyangikhifela ngamathe. Ingane zakho sezike zakuphimisela ngamathe. Yebo. Zakuthuka ngenhlamba. Yebo. Omakhelwane bayalwazi udaba noma kuseyilo olwakho. Omakhelwane bayalazi udaba ngoba bengishaya ke angifuni uqamba manga bengishaya nje beyithi mayenza into errong ngithathe ngisho ibhakede lamanzi yabo lokuthi ingane ikwenza into ebhlungu ungazi na ukuthi yini kufanele uthuyeni ngivele ngithathe mhlawumbe u25 liter webhakede ngiqulele ngawo ngingazi nami ukuthi kufanele ngenzani. Sometimes ngithatha induku ngishaye. Omakhelwane ke abanye bangikhuza bathi angingazishaya njengoba sengingasayishaya sekuwesi kakhulu ke manje. Amazwi nje ezingane zakho ake akwenza wazizwa ungaphephile imaphi? Le encane eyintombazane u16 years uvele wathi nje ibirthday yakhe njengoba ingomhla ka11 kufanele kube khona ozofa phakathi kwami naye. Kufanele kushaya ibirthday yakhe sekukhona ufile phakathi kwami naye. So sengizizwa sengathi angisaphephile ukuhlala nabo sengiyasaba nokuthi mhlawumbe sebengangidlisa ngisho poison indlela abakhombisa ukungangifuni ngayo. And okunye ke nje angisakhona nanokuthi izingane zami indlela abenza ngayo. Zinangaki lezi ingane? Lo oqala una 25 usenengane, lo wesibili una 16 uzoba na 16 ngo December 11. Mfana intombazana abafana bobabili. Mfana lo mdala intombazane lencane. Lo othi una 15 kwamanje. Yebo. Uma ubabheka bobabili ubani oyinkinga kakhulu? Oyinkinga kakhulu ilomncane oyintombazane ngoba even endlini bake balekuphuka imshanelo ukuphuka amamophu ukuphuka izitsha ukuphuke yonke into.
belwa ke bobabili ke kuyena lo wentombazana oqalayo ukushaya kulowo mfana. Mthiya lazo labhlungu udaba esikhuluma ngalo njengomsakazi uKhozi FM njengoba sihleze sikhuluma sithi siyamelana nokuhlukumezeka kwanoma ubani umuntu kepha besingacabanganga ukuthi kulesi sikhathi esingaka futhi sisekule mkhankaso onjengalo nohulumeni futhi ekhona sekungaba neyodaba njengokuthi kunomzalo osekhala osesaba ukulala kwakhe othukwazi ingane zakhe ngenxa yokuthi akazi naye akazi kodwa ukukhuluma indaba yensango ukuthi abanye uyazi intombazanyana lena 15 insango nani ikhona into ekwenza ukuthi mhlawumbe kufika isikhathi la othi khona ukuba ngizange ngize ngibathole nje kwasekuqaleni. Yebo, izikhathi eziningi ngisho ngithi kungcono ukuthi ngile nhlobo le ekuthiwa izange izithola ingane ngoba sengike ngazama ngisho ukuzibulala. Izikhathi eziningi ngizama ukuzibulala sengike ngathatha intambo ngayifihla ngithe sengiyibekile intambo sengicabanga ukuzibulala ngabuye ngacabangela umzukulu wami lo ngacabanga nobhuti wami nje ongithandayo engazi ukuthi mina naye siyazwana ngokweqiniso ngacabanga bese ngifica ngilenga ngacabanga uma wami umuntu olungile sengifica ngilenga ngayeka ngabuye ngaphuza ushibhoshi nojiki ngoba ngithi ngifuna ukuphumula ngoba ngizizwa ukuthi ngikhathele ngihleze ngithetha zonke insuku and umzimba wami ngiyawuza ukuthi usuweak awusakwazi ukumelana nobuhlungu. Okay, 7:30 uKhozi FM vuka inhliziyo yami noma bengihlukumeza ngalolu hlobo kodwa inhliziyo yami ayikwazi ukubadedela angikwazi ukubadela angikwazi ukuthi ngikhathele yibo ngifisa abashintshe benze izinto ezinhle njengazo zonke ingane ezizimisele ngesikole esifundayo esenza konke okuhle ezihlonipha abazali ezidlalelayo. Ngifisa abashintshe nje angizile la ngoba ngizokwenza icontent kodwa ngifisa ushintshe empilweni zabo ngifisa ukubabona ngelilanga lo ona 25 enomakoti ewumnumzane edrive imoto yakhe enkulu enakekela ingane yakhe. Lo intombazane wayethu unephupho lokuthi ayofunda eAmerica. Ngiyafisa ukuthi ngelilanga ngimbone ehamba eAmerica ngimkhaphe ngimbeke airport. Ngijabulile nami ngixoxela abantu ukuthi ingane yami ihambile iyofunda. And lo umfana useke wahlala 3 years la eThekwini ethi uyafunda engafunda edlela ama drugs. Ngibalalele futhi awubatshela ubuhlungu usuze wanabo la usuhleba khona nangabantu omakhelwane ngokuthi ubonakala einkundleni zokuxhumana nanokuthi uzala emsakazweni. Bangihleka umakhelwane kodwa ke anginandaba. Ngisho ngathiwa kufanele ngiye eDubai uma ngabe kuzosizakala abantwana bami ngingaya nakhona ngisho ngathiwa angiyophuza etoilet ngingaya kophuza as long as ingane zami zizosizakala zizobuya zibe abangani bami ngoba ekuzalweni kwami ngangiyiwele iwele lami kuthiwa lenta sina 3 months qali-ke bengingashuthi ithombo so angikaze ngilibone ukuthi lumuntu onjani ngihlezi nginesifiso sokuthi ngibone ukuthi lalinjani so ngithe mase ngithola ingane ngase ngitshe ukuthi iwele lami selibuyile kulezi ingane umuntu engizoba close naye lezi ingane manginenkinga ngizobikela lezi ingane kuqala ngoba lezi ingane izona izizaqali kunawo wonke umuntu enhlizweni yami. Uthe uma ngikulalela ufisa sengathi zingabuya niba abangani futhi ngisho ukuthi ube umzali nazo ingane uqaleni ngathi uthi zihlehle kuwena imuphi unyaka? Qale mhlawumbe sengino 5 years manje lento ilokhu iqhubeka nje zisime ngikhuluma nazo zingiphendule noma kanjani ingane noma ikubuke ngehlo nje lomthakatho ubona ukuthi ayilingane le ishoda ngokungishaya. Endaweni yini khona abantu mhlawumbe ozwayo noma ungeke kwazi ukubakhomba ukuthi mhlawumbe banayo lento yokugqugquzela ukuthi ingane mhlawumbe zingene ezidakamizweni nani? I'm not sure about that but endaweni yethu nje sekushintshile endaweni yethu bekunokuthula kukuhle kwindawo ehlonishwayo kodwa manje sekunabantu bokufika abaningi sekunabantu abasiningi abaphuma kwezinye indawo endaweni yethu akaquestion umuntu ukuthi uphumapi la uphuma khona ususwe yinjongobula umuntu vela anika indawo nje abekwe and sekhona nabantu bokufika baningi so kungenzeka ukuthi khona ama drugs nami nginaka ukusola ukuthi mhlambe akusiyona insangu kuphela le yenza ukuthi ingane zibehave kanje nanokuthi ke
ingane eziningi zihlala ezitolo ivele ivuka ingane ishiye ngishungudlula umbhede iyohlala esitolo ungazi ukuthi ihlaleleni esitolo. Akuyona inkinga yasemndenini wakho kuphela ngokubuka kwakho engathi nabanye abazali endaweni banayo inkinga efanayo ngokubheka kwakho. Yebo izolo kusenje khona umzali ofikile wathi eyakhe yamcanda ngobhushu islash lesuku sikutshani kodwa akakwazi ukukhuluma ngoba uyasaba ukuthi mhlambe izomshaya. Ukukhuluma kwakho kwi-social media uvele ukhala sekuvule imithombo eminingi kubantu abanenkinga efanayo. Yebo like wonke ama-province ayangifonela kahle i-South Africa yonke iyangifonela ifoni yami mina bengingayivali for 24 hours kodwa manje sengiyayivala ngenxa ukuthi abantu bangifonela day and night basho ukuthi baneyinkinga efanayo. Kunobaba nje ongifonelele last week wathi yena uhleli kwi-wheelchair washawa ingane yakhe yamshangetshe ngemumva uhleli kwi-wheelchair kumanje akakwazi ngishona ukuhamba. Omunye uthi be celebrate ibirthday yayo ingane ingekho kwasekhaya uthi ke yena akayazi noma iyaphila noma ikephi kodwa uyacabanga ukuthi kuba ishonile ngabe useyazi uthi abantu abaningi banenkinga. Ukusiza mina njengokhoze FM ngiyakubonga kakhulu Mroza ngibonge nethimba lakho indlela eningisize ngayo kodwa anisizi mina kuphela nisiza iSouth Africa yonke baningi abazali abasenkingeni efanayo kodwa bayasaba ukukhuluma kangokuthi isibalo sezingane ehlala emgwaqeni siyanda kunokuthi sinciphe ngenxa yokuthi uhulumeni akenze okwanele ukuthi asilekelele thina njengabazali. Inhlungu yethu ayiziwo umuntu ngoba sifela ngaphakathi siyasaba ihlazo fana nesoka malikushaya uyasaba ukutshela abantu usaba ukuhlazeka usaba nokuthi nalo uyalithanda njengezingane ke nami sengithula isikhathi eside imanje ngize ngikhulume ngoba sengiyeza ukuthi umzimba usuyahluleka ukumelana nalobuhlungu. Nalelo Khoze FM sihleli nayo udadewethu sazoqhubeka nje sihlale nayo nakuleli hora esiyakulona. Siyafisa ukuthi uma ukuthi khona usizo nje ongasilekelela ngalo sisaphakathi nalo uhlelo usithumelele ivoice note usitshela ukuthi ungasisiza kanjani. Siyazi silalelwe uhulumeni silalelwe uSAPS silalelwe oDSD silalelwe izo zonke inhlangano ezikhona ezinye ezingenza inzuzo silalelwe iminyango kahulumeni njengamfowethu lo kade sikhuluma naye sixolise kakhulu nje ukuthi ulimi lwesizulu akakwazi ukulwenza kahle kodwa uma ebuye eSwatini uthe uzobe sekwazi ukuthi asibikele kahle ukuthi mhlambe ikuphi yena abenganikela ngakho ikakhulukazi mhlambe ukubathatha bayise kwi-discipline camp kodwa ngicabanga ukuthi bangeza lapho uthe bangeza uma bona be-willing bezifisela bona ukuthi basukume baye khona noma futhi sebeke badlula kancane mhlawumbe eindaweni zokululekwa nangokwengqondo nani kodwa uthi angakwazi ukulekelela umsakazo uKhoze FM ukuthi bahambe bayojoyina i-discipline camp. Nake simnikeze ithuba siza ukuthi ingabe kuthini ukuphawula kwakhe ngalolu daba njengoba sihleli nodadewethu umusanda kuvula umsakazo sinomama uMakhosi uManzimande wakwaChiliza waseJolvet. EJolvet konje induna yakhe eJolvet induna uba Umkhize mama. Ngicela usondele nje mama. Umkhize induna. Inkosi unayo Umkhize. Oh umkhandlu wakho unengaphansi kamuphi umkhandlu? iHerugwala district under bese kuba ubuhle bezwe umasipala omncane. Ubuhle bezwe umasipala omncane. Okay. Ubuhle bezwe akubona lo sekuthe ukushintsha. Inkosazana. Idokotela khona akuyona iJohannes Phumani Phungula manje akuse noma kodwa ke cha kulungela khona inkinga siyashintsha. Uhlebezo ngeke ngayibona leyo nto kodwa ukuthi ngeke ngabona ngayibona kodwa kwa ukuthi hayi mina ngisahleli lapha ezweni. Kodwa phela ngibele ukuthi bengingafuni ukuthi ngiqhamuka sekusho mina kodwa kodwa khona sengizwe ngezwe ukuthi sekuyiJohannes Phumani Phungula. I-police station yeni yipi? I-High Flat. I-High Flat ukuward 1 lapha ngaka ward 7 ukuward 7 noma wena ngikwa ward 7 ikhansela lakho uba Mzulwini okay mhlambe sekulaba lezi inhlaka ngilokhu ngithinta bakhona sebelwazi lolu daba mhlambe ubocabanga no bengisabikele nje ama social worker kuphela nina ama social worker khona eJolvet yebo okay athini mhlambe ayishe mangifuna uqamba manga usocial worker unzimakwe uzamile bandla kwaukuthi ingane yavele yangamthatha nje serious. Okay kodwa lukhona ukungenelela kwabo. Yebo ukhona uyazama manje ngoba ngithe mina since uhulumeni esethe ingane sezinamalungelo azisashawa thina sakhuliswa ngokushawa njengoba uhulumeni esethi ingane ayishawa
uhulumeni kungcono mhlambe azithathe ingane zakhe ngoba mhlambe ingane izobulala mina noma kube mina engibulala yona bese ngiyaboshwa. So ke angisathandi vele nami ukuhlala nazo. As much as ngizithanda kodwa ukuhlala nazo angisakuthandi ngenxa yokuthi angisakuboni safe ukuthi sihlale sonke ngoba sengibuye ngizicabange nami izinto ezirong. Ngicabange nje ukuthi yabo mase ngibila isiketelo lamanzi lengane ngiyithele ngalo ngingaphumula mhlambe yayibo ukuthi ngicabanga izinto ezimbi engingafanele ngabe ngiyazicabanga. So ke ngikhulumile nawo ama social worker ngathi ngiyacela ukuthi bangenzele indlela ukuthi izingane zisuke eduze kwami zingahlali nami ngoba even umama zala wami umama wamkhunyani wami ngike ngakhuluma naye ngathi ngicela ukuthi azithathe sizozondla zihleli naye mina ngisale nomzukulu ngoba uyena mzukulu kuphela umuntu osangithanda njengamanje. Umzukulu uyena ongiqabuzayo angitshela ukuthi ngiyakuthanda gogwami omuhle gogwami. So uthando ngilithola lapho kuphela. Kulaba bami angilithola uthando. Ngikhumbula nje ngo-2020 I think it was 2020 kwaba khona amalungu omndeni ashonayo ngeCovid. Kushuthi ke nami ke ngayithola noma ngayitholanga ke kulamalungu omndeni ngayithola nje komunye kwenye indawo. Lapho iCovid ke ibhlungu ngalendlela ukuthi ukhwehlela kuze kuphela amandla. Ngangimile ingisuku ukukhwehlela kwangisuka ngakhwehlela ngaze ngawo ngacela le ntombazane ngathi ngicela ungikhelela amanzi yanqaba isendlini ukungikhelela amanzi nje lapha ya emsamo usukuma uthatha iglasi ukha amanzi yanqaba. Itheke le ntombazane manje isiqala ukwenza lezi zinto zokuhamba o 3 days ingabuyi. Ngicabanga ukuthi kwakuyi heart attack le yayingiphatha ngoba senginesifo senhliziyo into engangenayo ngenxa yokuhlukumeza ukuthi ngihlezi ngikhala ngihlezi ngibalisa mina kuke kulalwe kuze kuse ngingakaze ngibuthi iqhuthu ubuthongo ngenxa yokuhlungu benhliziyo nokuthatha ngiyabeka ngiyabalisa. Kwavele kwangathi nje khona into ehamba ngengalo angathi ngiyashokheka mawusuku uJoke wahlapha isitofu kwathi ngiyachokheka kwafika kwathi ngcile enhlizweni kwangavuma ngikhulume kwangavuka nginyakazi. Ngacela leyo mfana ngamemeza leyo mfana ngathi ngicela manje ngikhelela amanzi yanqaba. Ngaze nganyakazisa ingane yakhe lo ona 25 ngazama ukunyakazisa ingane yakhe ngoba yona ngenhlanhla ngangilele nayo ngalelo suku. Ngazama ukunyakazisa ingane yakhe yazi yavuka yangikhelela amanzi. Nangabe mhlambe ngiyaphila namhlanje ngibonga umzukulu wami. Ukuba umzukulu wami wayengekho umuntu ona 5 years wavuka wayongikhelela amanzi ngenhlanhla khona ayebekiwe mhlambe phezulu kwetafula ekujeke wathatha wona wanginikeza ngaphuza kwaba ngcono. Ngakwazi ukuthi nje ngiqhubeke ngikwazi ukuqhubeka nempilo. Kushuthi umzukulu wakho omunye okwenza ukuthi ukuthi unomsuthi uyayihenga uthi uyayibulala. Ube waphuza into njengo poison mhlawumbe? Ngeke ngazama ukuphuza ujiki noshiboshi ngaphuza nje nezinto zokuklina lezi zamawindi nani. Ngasikhathi ngilunywa isisu ngangafisa ukuhlehlela emuva ukuthi mhlambe ngingafi. Kodwa ngase ngijabula ngathi mangizizwa ngilunywa isisu ngithi hayi ngcono ke kushuthi ngizosangifile. Hayi kanti lento izovela ikhwibike ibuye ngisindeke kanjalo ke ukuthi ngingashoni nanokuthi ke khona abanye abantu ke abangithandayo ikakhulukazi umzukulu wami nje umuntu engimthanda kakhulu manje nengibambelele kuyena nesenginethemba naye ngoba ngiqale ngabambelela kumfana umfana uthe masejika esethi uyafunda for 3 years engafundi ngize ngene komashonisa ngiboleka imali sixoxa sinobaba wakhe sijabulile exoxa naye emsebenzini nami ngixoxa ingane yami iyafunda ifundela ukuthi ngoba wayethi wenza law ayisithembile phela ukuthi umuntu uyafunda mase sithola ukuthi akafundi lalahleka kithemba sase sibambelela kulo wentombazane lo wentombazane naye mase eqala wenza nje akasekho sibambelele kuyena sesibuyela kumzukulu cabanga umzukulu ukuthi befunda ugrade 1 eSol primary bebe graduate njena shemu ngasho ngathi inkosi yami kuba nginemali bengizopha nothisha wakhe igift nje ebonakala kwawo ukuthi ke ngangenawo amandla kodwa umzukulu esengibambelele kuyena manje. Ugogo ngizozwa ukuthi usufisa ngathi angaze ngahamba ziye kugogo bese wena usala nomzukulu. Ugogo umuntu onjani? Ugogo umuntu oright kodwa wanqaba naye ukuhlala nazo wathi usazoconsulta kusisi wasemzini wangibuza ukuthi mina ngikhulumile nosisi ngathi mina noma angikhulumanga nosisi bengikhuluma nawe ngoba bengazi ukuthi wena inhloko yekhaya ngikhuluma nomuntu oright mangifanele ngikhulume nawe angikwazanga ukuthi ngikhulume nosisi wasemzini ngoba ngangitshe ukuthi kufanele ngikhulume noma mina Mthiya angazi kodwa uma ngililalele nje ngililalele angiqeqeshiwe dadewethu angiqeqeshwe ngalutho makuziwa kwezomthetho nani kodwa ngibona kungena ubugebengu la kule ndaba ngibona kungena ukuhlukumezeka ngibona
kungawena wedwa nabanye abasendaweni nanguthe khona umama ufikile ogenxe wagenxa ukuthi uyasaba ukukhuluma ngibona kungena ubugebengu manje ngiyayibuka ukuthi akusangeni nje thina nomthiya nawe nomlaleli ekhaya sengibona sekungena ingalo yomthetho uma kungenzeka kungenelela umthetho kule ndaba ngendlela ukuthi uthi umthetho cha thina kuma umthetho indaba siyithathe la sihambe nawo kanje kungaya ngokuthi bayibuka kanjani udaba ungenza njani. Ngicabanga ukuthi Mroza ukuhlukumezeka akubaluleki ukuthi kuphuma kubani noma ngabe kuphuma enganeni yakho kodwa umthetho kusuke kufanele ukuthi udlale indawo yawo. So mina ngokwami ngibona ukuthi umthetho ungayidlala indawo yawo ngoba phela ukuhlukumezeka noma mabushawe ngempama ushawe ingane yakho noma ushawe usikhotheni endleleni noma ushawe yiphara noma ubani kodwa kahle kusuke kuyimpama futhi esuke ilimaza umzimba wakho. Umuntu mekulimaza ngaphakathi ilimaza umoya wakho usuke kulimaza nometha ukuthi ubani. Imbono kanye nezethemba